Enye into ebalekile ukuyinakekela ukuyihlonipha. Ngoba before uhlonishwe ngebhadi kufanele uyihloniphe. So mhlawumbe umuntu manje ubona manje sekunabantu abathile engathi bayamhlonipha. Hayi ngobani, bahlonipha ukuthi siyayihlonipha. Yabo. So babuyisa lento vele sayitshala. So enye part le ukuthi kubalekile ukuyihlonipha then bese uhlonipha abanye abantu. Lokho kukwenza nanakho ukuthi ukhule kahle, uphile na kahle, maybe uphile nesikhathi eside futhi if ukhona abanye abantu. Ngisho ngingambonisa kanjani, singabonisana kanjani, kodwa isinqumo sokugcina uyena ufana sincane. Yabo. But ke lokho kungasho ukuthi ke kufanele sithule isongo zakhe. Ngoba naku sithi isinqumo sokugcina umuntu ufanele sithathe uyena. Yeah. Yabo. So we engage abantu izimo esengadlula kuzona mhlamba about 3 or 4 abantu lento ekhulumayo ngizama ukuyenza abanye babo ngicani nawe yabazi. Ingakho ngithi tough ngoba ngisho ngenzani isinqumo sithatha uyena egcineni lokho ngizoloko ngikuphindile. So ngingakachazi kakhulu ukuthi nakomunye angadikali methi usihlangana nesimo enjalo ukuthi kunomuntu wakubo o umngane wakhe whatever afisa ukuthi abuye endleleni but akabuye endleleni namhlanje ufika amtshele this kuvunyelane kusasa enze lokhuya. Lokho akusho ukuthi kufanele adikubani. Okay, thina siyalimala ke, silimala ngendlela eziningi. Ukuthanda nomuntu uthola ukuthi unayo yonke into, awunayo yonke into. Then ube ubaba nishade. Then ekhaya akuqhakambisa ukuthi yena onamandla. Automatically njengendoda, njengoba uyindoda, ubudoda phela ukuthi uphethe. Yeah, sure. So if uyindoda ngegama ungaphethe nalomuntu wakho engakwenzi uzizwe ukuthi uphethe, then uyindoda for nothing. Yabona indoda once ekhaya aba indoda for nothing, ifile leyo ndoda. Iyahamba nje, ihamba ikeke nje, le ndoda. But once yafeel ukuthi ngiyindoda for nothing la ekhaya, then lo muntu ufile. Podcast yomphakathi Made in Africa season 2. Sibonga kakhulu ukuthi usijoyine namhlanje. Uzozwa lukhulu iningi information ozoyithola. Sizofunda ke namhlanje and get to know ukuthi uma ngihleli nabangani bami thina sisuke sixoxana. Yingakho ngathi i-podcast yomphakathi ngoba sifuna ukuzwa uvo lomphakathi, sifuna ukuzwa futhi ukuthi abantu emphakathini baphila kanjani, izima ababhekana nazo bayibona kanjani, izimo ezinzima ababhekana nazo badlula kanjani kuzona. Namhlanje ke ngiphethe ubra wami hayi kodwa ingane futhi le. Kodwa useba ubra wami suka kude kakhulu naye and ngibone kubalekile ukuthi izinto ehlale sizikhuluma sixoxa sindawonye abanye abantu bezizwe ukuthi thina impilo siyibuka kanjani ngoba khona abasho ukuthi hayi laba bahlukani indaba abahleli behleli ndawonye. Namhlanje lona thuba ke ukuthi bezwe thina ukuthi impilo siyiphila kanjani and siyibuka kanjani. Sifisa cele uyaphila bafu? Phile kakhulu brazo. Phile kakhulu. Mana elinye igama ngeke phela ukuthi Sifisa phela. Hayi lelikaPapa, liyeke lelikaPapa, yelami leyo. Ngishelinye elisepasini. Hayi lutho nje bafo lilodwa nje. Akho nje lesingisi. Alika. Lilodwa nje uSifiso nje kuphela. Mina nganginalo ke lesingisi engaliqalo baba omncane ethi wise man. Yeah. Kanti mase kufika ezikoleni lapha umuntu efunda 10 ngaleza ikhathi zakudala home affairs ufika esikoleni. Yeah. Sihlohlane angithi manje kukhona abayiqamba amagama esingisi. Yeah. Siyahlohlana thina ngisazi nginoba noma awuginqa uKevin usiginci. Khona
usakhile nahlahlana naye enali igama lesingisi uRichman uthi yabo lento kuba namagama esingisi mina nginalo igama lesingisi ephalisini ngathi wesibek nje asithi mhlohlo usakhile khumula ngathi usakhile yena kodwa uRichman so for umphakathi wethu osibukayo mhlawumbe sithi kuhlehla kancane ivision kaSifiso esemncane ekhula ena 10 years Sifiso umfana njani okhule ngaphansi kwesimo esidani futhi hayi ake ngibingelele bese ngiqhubeka nodaba okay uSifiso ekhuleni kwakhe semncane akukuthini mhlambe engakubalula ngawo kuleyo mnyango ngoba mase ingane vele izinto eziningi zisuke ibhekelele ebazalini ibona basebhekelela ukukhula kwakho nani but ke mina ke kakhulu ngikhuliswe intokazi yakamkhize ugogo wami Mkhize wena umuntu engihlale naye wangifundisa into ebizwa ngenhlonipho besishaya nesibhaxo lapha siya nesibhaxo lapha kufanele uhambe uye engadini sikhule ngokulima ke nalesasalikazi ngesasalikazi lesa singifundise ukulima sangifundisa ukudayisa yabo ingakho mhlambe lento yamabhizinisi because yasalikazi sisikhulise ngento yokuyiphilisa ngoba sona angikhumbuli nangelinye ilanga sithi sejaldini ayilutho angikhumbuli yasalikazi besidayisa silima izinto kunezinto esithi masikhula abazali besitshele zona noma siyibone bezenza noma bezenzeke njengobusho nje ukuthi wakhuliswa ngendlela ukuthi fanele kudayiswe ibhizinisi nani ikuphi lokhu othi ngisho namanje uthi uma usukubuka ushithe lento ngeke ngize ngikhohlwe le and yangisiza wangisiza umuntu wangifundisa lento mhlambe mina engakusho kuleyo nto mfethu kakhulu ilento yokuba nengqondo yokwazi yokuyiphilisa yokuba nento yokuyiphilisa more than ukufuna ukuyosebenza noma ukuyosebenzela someone. Yes, we all know ukuthi impilo yamanje ibase yethu ithi mhlamba siqale sisebenze ukuze uzozama ukuthola lawa amasenti then ukhande something engagcinisi kwenza ukuthi uyisebenze. Kodwa mina engakufunda ukuthi into yokuyiphilisa iyona inamandla ngaphezulu kokusebenza. Ngisho ngathi incane kangakanani. Abantu engikhulume nabo la ngisho nasemgwaqeni ngibatshela ngithi yazi umuntu ombone edayisa usweet ungamthatha kancane. Omama obabona bedayisa la ezikoleni ungabathatha kancane. Omama babona bedayisa la emarank ungabathatha kancane. Kodwa mawuzohlehla uthi uyabuka bafundisa izingane ema-university. But it's true. Bese ubuka ukuthi hawu lo muntu engimbuka ngimthatha kancane uthola ukuthi inesi liyahluleka ukufundisa ingane e-university. Yabo. But lo muntu odayisa la uyakwazi ukumaintain ingane yakhe ikwazi ukufunda e-university ithole iziqu. Yabo. So iyona into engiyifundile leyo ke mina ekukhuleni kwami and ngathi mangibuka cathi nawe uyayazi indla sekhaya khanda ugogo uyayibona engakanani ngalezi ayikhathi lezi yabo. So uma namanje ngibuka ngithi ugogo ngempela ngale mali le nje wayengithumayo lo ngiyilanda lapha wakhala indle engaka yabo. Into eyibuza yona usuhleli ukuthi hayi kuyaphileka la yabo. Letheni ubona no yazi kuyaphileka la because ayikho into eyisimanga ukuthi kwakudayisa into ezinkulu laphana kwakuthenga ama PCs lapha e-station ebuye ekwelethisela abantu lapha ama PCs because angithi enkopholo banikezwa ubhontshisi nani lezi zinto lezi inyama yibiko. So ke thina sasingena lapho ukuthi ke thina siyothenga ama PCs lapha sibuya sobakweletela ama PCs yabo because inyama bayitholi from eplazini. Wena ukuyinakekela kwakho mhlawumbe bakhona abanye abantu abebuke ngaphandle ukuthi nami ngiyafisa ukuthi ngibe njengomalume Mpapi ngoba sesingomalume manje ayisekho nje obhuti njengomalume Mpapi. Uyinakekela kanje sengikhuluma nje ngokomzimba wakho yiphi indlela oyinakekela ngayo physically and
spiritually and emotionally. Okay. Asiqale physical. Physical mina bafoyazi ngiyajima. Kambi. Ngiyajima strong futhi ngiyajima strong. But ukujima lokho kwebhola because mina impilo yami mfethu nje it's been soccer. Soccer. Lezi ibhola zazingibhora mina ngoba ngithatha siphele bese sodlala cricket. Ngibuke la mina evengishiya kanjalo lento mina ngishiya kanjalo yabo. So it's been soccer. So physically ngiyajima mina full time. Yabo nje Maritzburg ngicathi ngidlalela ama team awu 3 eMaritzburg. So ahlukahlukene yabo nginenye idlala indoor on Fridays part neviki between Tuesday and Thursday kune team ekhona la team ya Eskom work and play ngama Sunday ngidlalela ama Legends aseMaritzburg which is ama league wonke la eMashona. So into constant nje ngiyazi ngolesibili ngine-game, ngolesihlanu ngine-game, ngeSonto ngine-game. So into ehlezi iqondile, so kufanele befit fitness is required kuyo nto le. So physically ke ngizothi ngimaintain ngokujima. Okay. Nangakho ukuthi ke ayikho into ehlobo lento ezidakamizwa engifaka egazini. So ngicela nalokho mhlawumbe ngimention ukuthi ayikho into ehlobo lesidakamizwa engifakayo. Yabo uyazi ke wena. So akudala it's been like that. Then bese sidlula lapho. Enye into ebalekile ukuyinakekela ukuyihlonipha. Ngoba before uhlonishwe ngebhadi kufanele uyihloniphe. So mhlawumbe umuntu manje ubona manje sekunabantu abathile engathi bayamhlonipha. Hayi ngobani bahlonipha ukuthi sayihlonipha. Yabo. So babuyisa lento vele sayitshala. So enye part le ukuthi kubalekile ukuyihlonipha then bese uhlonipha abanye abantu. Lokho kukwenza nanakho ukuthi ukhule kahle uphile na kahle, maybe uphile nesikhathi eside futhi if ukhona abanye abantu because but nje ukukhulu kakhulu mfethu mhlawumbe mina engakubeqhambisa phambili mfethu inhlonipho. Inhlonipho njengamanje mangiqala ngibuka ezinye izinto kunezinto ezenziwa youth futhi leli gama ngifuna siliqede bafethu ngiyafisa siliqede leli lokuthi imikhuba eyenziwa yimina bese uthi angifundisiwe ekhaya. Ngiyafisa siqede leyo nto. Ngibuke nakulala lezi zokuxhumana lezi mase begadlala abantu bezinto zokuxhumana. Athi ngabe uphuma ekhaya njani ngiyafisa ukubona ikhaya in wara efethu ikhaya has got nothing to do with imikhuba yami engiyenzayo ngaphandle. Into engizenza ngaphandle ingqomo zami. Yabo. Kunezingane ezalwa befundisa ezilala emathaveni. Ngeke ungitshele ukuthi umfundisi akayifundisanga ingane yakhe ukuthi leyo nto ayikho right. Yabo. So uma wena sekuthi ufuna ukubona ikhaya la ivela khona ukhuluma ngenye into njengamanje mawususho njalo awusagadli kimina usugadla kubazali bami which is kahle ibona abawenza umsebenzi wabo kahle ngami. So ngiyafisa ukuthi siyiqede leyo nto leyo ukuthi uma ungibona ngenza imikhuba bese uthi ufisa ukubona ikhaya lami ngiyadele yabo nje abazali bakho awufundisiwe awufundisekile yonke leyo nyaka le izinqumo o izinto engizenza ngaphandle kwasekhaya ingqumo zami akuzona ezabazali. Kukhona ke izinto esithi masiphila sokuthi into wena uyakholelwa kuyona kodwa manje uthi mawubuka abanye abantu abahambisani nayo. Mina ngizokwenzela example ngami ngabe mhlawumbe indawo besihlale endaweni ukuthi sengithathe i-answer yakho nje uzongiphendula ngayo. Abantu abaningi
izinto uma beyibuka bayibuka kuyi-success, abayibuki ukusebenza kakhulu. So mina ngeke ngitshele ukuthi ngoba ngasonke isikhathi kufanele ngilwe nabantu, ngisho abantu asebenza nabo kufanele ngilwe nabo ukuthi beyimisele. Shuthi ukusebenza kakhulu yinto mina engiyibona ukuthi right, kodwa abanye abantu abayiboni ukuthi right. Sengathi into ingaqhamuka isiyimpumelelo. It's like umuntu mayecabanga ethi nje mase ngiwina ilotho, akacabanga ukuthi fanele ethole 2 rand ngabe 2 rand 50 ngabe 5 rand ukuthi ehambe yodlala ilotho. Cha, uzongitshela ngoba mase ngiwina ilotho mina ngakwenzela ukuthi nokuthi nokuthi. Lokho kuyistep kumsebenzi abakholelwa kukhona. So nami ngifisa ukwazi ukuthi ikuphi lokhu into okholelwa kuyona wena, kodwa umuthi uyabuka abantu abayiboni nje lento engiyibonayo. Okay, mhlambe kuleyo part ngizohlola kancane. Ngizohlola kancane. Mina kuleyo part mfethu izojula. Ikulento esibiza ngenkolo noma ukholo. Leyo part le. Yeah. Umuntu angayibeka ngendlela yakhe, wedwa inkolo noma ukholo yazi kuyena ngoba both uyakholelwa. Yes, ihlaneza kanjani. Size kwabaphansi. Sibeka kanjalo. Bathi ama ancestors ngolimi lwakahle. Sizwa kwabaphansi versus ukukholwa ukuthi lokho sithi ukusindiswa noma yini whatever khonkolo ke Christianity religion whatever. Yeah, Christianity. Leyanto mfethu uma uhlala kahle phansi uyibuka ihamba kanje, and mayihamba kanje ihlangana kanje, but somehow siyahamba sifuna ukuyihlukanisa. Okay. Which is mase besho ke abazalwane ningangikhothi kabi ukuthi ke akaxutshwa or akanjani uzwe up to an extent whereby umuntu othile uyagula kuthiwa akangathatha amaphilisi because kufana athandazele or whatever. To me angikholwa ukuthi sise-direction right ngokokholo lethu lokusindisa noma ulwani. Bese sibuya siza ngala kuma ancestors. Kuma ancestors siyazazi izinto zakhona zashisa impepho nani khuluma ngebase nje engicanda wonke umuzi umsamo wakaZulu, ngisho ngathi usindisiwe noma usindisiwe, but we all know ukuthi emakhaya kunomsamo. Esishunqo sakhona impepho sicele khona whatever sicelayo. Nawe uyakholwa ngapha uhamba uye ekhoneni lakho uyothandaza khona ucele. So babili siyacela. Yabo. Engifuna sikufaka ekhanda ngoba sicela sobabili sicela abantu lesingabazi ngase babone. Oqala nje le kufanele sifake ekhanda. Bese sibuya siye eBhayibhelini. Uma sesiye eBhayibhelini sengifuna ukuzama ukuyihlanganisa ke lezi. Uma sesiye eBhayibhelini bonke labantu esibafunda eBhayibhelini bangama ancestors. Job, Jacob, whoever that is there. Sikhuluma ngomuntu ongasekho ophansi. Nami la njengoba ngizothi khumbuza komsengilela magaya evico. Ngikhuluma ngomuntu ongasekho. So okusho ukuthi njengoba ngikhuluma ngomuntu ongasekho, nawe uthandaza umuntu ongekho, sithandaza imimoya sobabili. So sikhuleke emimoyeni sobabili. Kodwa ke ukhiye ngoba ngicela la lento eyaduka khona is the name of Jesus. Into eyafike yasicrack ngoba uNkulunkulu which is umvelenqangi noma singayimisa kanjani
Leti pyramid imi kanje. And sisters, lolu kholo lakho nalo umveli nqangi phezulu. I-pyramid imi kanje. But into eyenzeka kwathi makufika the name of Jesus, lafike lasingena la scracker kanje la yenza into ethi yamanje. Yangasayivumeli ihlangane kanje. Kodwa ke into ebalekile ngisho ngicela ezinyanyeni, ngisuke ngicela ezinyanyeni, ngisuke ngithi azihambise kumveli nqangi ngoba sinenkolelo ukuthi zisondele kumveli nqangi, because abantu they need to understand that part ukuthi njengoba ngisuke ngiyemsamo angiyi ukuthondosa abangenzela u1 no2 no3, ngithondosi ngoba sinenkolelo ukuthi basondele kumveli nqangi. Ngicela bengidlulisele umyalezo ukuthi ngifisa kwenze kanje. Ngoba ukuphahla elinye ligama lokuthandaza kahle. Yes. So uma uthandaza usuke nakhona ucela ukuthi uma uthandaza as a Christian you use uJesu as your link, ozolinka lapha, so uyathandaza. Yes. Uma uphahla ngapha usebenzisa ama ancestors to link. Okay, ngiyayizwa. So ilapho ngithi mina mfethu kulento othi nje manje mhlambe mina ngiyibona kanjani, abanye abantu bayibona kanjani, sengiyivala lento engizama ukuyichaza ngicathi sengiyicacisile ukuthi if mina ngibona ihamba kanjani ukuze ihlangane ifike phezulu. Mina ngokwami kufanele ngabe lezi zinto sisebenzisa zombili ngokwami, hayi ukukona. Kufanele ngabe uyakwazi ukukhuluma nomsamo, kufanele ngabe uyathandaza unxenxe kuNkulunkulu ngokwami. Into eyenza ngisho njalo mawuzobuyela eBhayibhelini yayenziwa lenkonzo leyo yokushunqisa Testament elidala yayenziwa. Ingakho ubani kumbe lo ohamba nendodana yakhe kufanele ibe inqaba entabeni. Ngiyangibona. Angithi kwakuyokwenziwa inkonzo leyo yokushunqisa le esiyenzayo thina emsamo, okusho ukuthi ayikho wrong. Ayikwazi kuba wrong iseBhayibhelini. Ayikwazi kuba wrong iseBhayibhelini nayo. Ngoba phela bathini amakholwa ukuthi ngesikhathi kufika uJesu kusuke sekukhanselwa konke lokhu okwakwenziwa, indlela manje eya kuNkulunkulu sekufanele ihambe kuJesu. Into efike yenzeke la mina ngokubona kwami kusuke kungathi kukhona ofuna ukuthi dominate. So uma ngifuna ukudominate vele ngizokudlalisa rafu. So khathi ngidlalisa rafu kuningi okube engizokusho ngawe. Okay, alright, but ngizama uyabona njengoba uyibeke ukuthi ke cishe bathi ngekhathi fika uJesu ukhansela konke lokho okunye. Yindaba lisafunda Old Testament esontweni because fanga ngelikhishiwe. Why do you quote that then uquote ngalawo hlanganisa sinikeze iscript? Because uyasidukisa manje njalo. Then kufanele ngabe generation yethu makunjalo ayiyazi iOld Testament because njengamanje sizokuphikisa ngeOld Testament which is the book oyiphethe ngesandla. Siquote uyiphethe ngesandla. Nawe ngesinye isikhathi ubuyisebenzisa. Nawe futhi uyisebenzisa nawe. So yindawo uthi cancelled yet you using it. So asimeleni iqiniso. Asimeleni iqiniso. Ivala isifisa uthi boyivala le khuluma yakho uyivala kanjani ukuthi kukhona okubonayo abangakuthanda okuthandayo kodwa abantu obonayo abavumelana nakho so summarize yonke lento. Engithanda mina kulesimo lesi impilo zethu ngabe ingcono kabi ukube sineqiniso to thina ourselves. Abanye abantu abaphumelele empilweni because emakhaya kubo kuthiwa kusindisiwe abakwazi ngemsamo. Yabo abanye abantu bavimbelekile empilweni zabo, ama solutions abo alapha emsamo abaphumelele empilweni, yabo. Abanye
kufanele ngabe bayokhuleka ngapha abakwazi ukukhuleka because ekhaya kuthiwa lento yokukhuleka le sisebenzisa bomkhuleko indaba ingapha emsamo because iyabalansa lento yabo eminye imindeni ekholela kakhulu edlozini ayisebenzi kakhulu indaba yokuthi kuthandazwe and stuff ungathola umunye umuntu isolution yakhe ikhona ngapha umkhuleko ukuze aphumelele so ingaka ngithi ke mina kufanele ngabe sehlanganisa lento ibe into eyi-1 uma uzoba neqiniso uma uzobuka abantu abakwenza kokubili ubuka success yabo uzoyithola impendulo sengivalile angifuni futhi noku-add yazi ikhonto FM qonde ukuthi angifuni ukuyi-add ngoba phela bakhona nabahlaba ebusuku yebo ahluleke kodwa yebo angifuni uku-add lana ngifuna sithi ukubuya size emakhaya yake ngiqale nje nalo mbuzo ukuthi uyangifikela vele engqondweni ukuthi bukhona ebengibhale phansi kodwa yini esiyenza kangaka ukuthi intsha yethu ngifuna vele kuyingena kanjalo le yasemakhaya yini yenza kangaka ukuthi intsha yethu abafana nje abakhulu emva kwethu abasibiza ngomalume bengene kangaka kuma-drugs mhlawumbe ngokubona kwakho wena ukuthi mhlawumbe okunye kwey'zathu lezokwenza ukuthi le gang ingene kangaka kuma-drugs manje ayi ngoba bangenile mfethu yabona ngiye ngisho ukuthi okay umuntu ugcine sekwenza konke lokho okwenziwayo emhlabeni kodwa thina sikaze sokubheka ugwayi esikoleni sasisaba ngisho kuthiwa kuphuma ama-trip laba abanawo amahloni ukuthi mabekubona esaba umuntu ekulinda ukuthi uzohamba cha usha nje phambi kwakho okay lapho akhona ama-elements ambalwa eyokuqala social media okay yeah social media is playing a huge role ekudukiseni lezi ngane social media angazi ukuchaza kanjani kuzoba ezemidlalo indawo zethu ziyayilekha izindawo zezemidlalo ziyalekha nabantu abaphokophelele ukuhambisa phambili ezemidlalo enye into leyo eyingozana thina eyasenza saba umehluko because thina ngoba ngisho nje bengihamba mina ngesikoleni bangibuye esikoleni ngiyachela engadini mangichela engadini ngiyodlala ibhola sekuhlwile ngiyogeza ngiyafunda ngiyalala yabo so yabo ukuthi ngi-occupied kanjani mina ngi-occupied mina lezi ngane mayibuye esikoleni 1 thina abazali aziwashi ngisho amasheti ziyagumula nje aziwashi izitsha azenze lutho la emakhaya so lo muntu mebuye esikoleni ngo-2 past 2 3 4 5 6 uno 3 hours angazi wenzani onga-occupy ngalutho ngakho ezosuka la aphume ekhaya ayohlala esitolo awahlala esitolo kwethu sekonakele konke lokho kunye sekuzozenzakalela yabo so thina sesikhathi bese occupied ngoba buwazi ngenza lokhu naw bungaphumi la ekhaya ungaphekile yabo okunjalo kufanele upheke la ekhaya yabo siyazi ukuthi mawa nawe uhlela into zakho kahle le game fine ngekho ngiyadinga le game vuke kusengishaya into zakho share yonke into grand siyahamba sigroundini so engizama ukuchaza ukuthi into ebulele igeneration lesilandelayo social media nesikhathi esiningi esandleni abangasazi bazosenzana yabo isona-ke iyona-ke lento ibona yenzekayo yabo okwesithathu nokugcina angazi noma sengiyacwasa yini zingothathekile lezi ngane zingothathekile lezi ngane yabona mfethu ngikhulumela lokhu kwami mfethu yabo ingane okhuluma nayo ikutshele ngoLamborghini tshela ngoMaserati tshele like come on man mina mfethu nje ngidrive igolf uzongitshela ngoMaserati yini izinto lezi uyazela
bese umbuzo wami uba wodwa uthi okay boy anginankinga ngiyabona ngiyawezwa amaphupho akho okudriver in ubani ama chains and stuff. I don't have a problem with that. Umbuzo wami uthi wenzani to achieve that? Yebo. Ilapho ke inkulumo ethu vele iphelele. Yabo. Mase ngithi okay wenzani ke to achieve lokho. Ngoba anginankinga kuyiphupho sonke sinamaphupho. Yabo. Wenzani ke ukufeza iphupho? Bese ke iyakhatha inkulumo yethu. Kukhona enye into futhi engeke ngiyibone ke ngibe ne-concern yayo. Ngiyazi futhi ukuthi uzoba nawo umbono kulento. Uma umuntu engowakini noma ukumuntu omaziyo umbona mfethu ukuthi yabona njengamanje impilo yakhe is going down the drain and futhi uyena owenza le nto. Baningi abantu abakuleyo situation njengamanje nababukayo baningi uthola ukuthi uyafisa ukumsiza umuntu kodwa manje awazi ukuthi ungaqala kanjani ungenza njani ukuze umsize noma angifuni ukuthi sibeke isituation ukuthi mhlawumbe wenza ukuthi kodwa nje umuntu ombonayo ungabe wasekhaya noma umuntu omngani mhlawumbe mina ngoba singabangani uyabona impilo yami ishona phansi ke manje and into eyenzakalayo yimina engiyenzayo lento ukuze impilo yami ishone phansi. So umuntu onjalo uyi-approacha kanjani lento ukuze engabaleki engathuki kodwa igcine mhlawumbe isimo sikwazi ukulungisela. Yo, tough one that one. Yeah, I know. Tough one. But ngithi tough one ngoba noma umuntu singabonisana kanjani o ngingambonisa kanjani. Into eyenza ngithi tough one, inkinga isinqumo sokugcina fanele sithathe yena. Ingakho ngithi nzima ngoba ngisho ngingambonisa kanjani singabonisana kanjani kodwa isinqumo sokugcina uyena ufana sithathe. Yabo. But ke lokho kungasho ukuthi ke kufanele sithule isongo izandla. Ngoba nakho sithi isinqumo sokugcina umuntu ufanele sithathe yena. Yeah. Yabo. So we engage abantu izimo esengadlula kuzona mhlamba about 3 or 4 abantu lento ekhulumayo ngizama ukuyenza abanye babo cha nawe yabazi. Ingakho ngithi tough ngoba ngisho ngenzani isinqumo sithathwa yena into ekugcineni lokho ngizoloko ngikuphindile. So ngingakachazi kakhulu ukuthi nakomunye angadikali methi usihlangana nesimo enjalo ukuthi kunomuntu wakubo o umngani wakhe whatever afisa ukuthi abuye endleleni but akabuye endleleni namhlanje ufika amtshele this kuvunyelane kusasa enze lokhu ya. Lokho akusho ukuthi kufana dikubali. Okay. Ziningi izinto ezenzakalayo but kube kuhle kumuntu ukhulume nomuntu okubonile ungakabi ngcono akubona usungcono because ke usukumtshela ngento ayibonile ukuthi wena njengweni sibonele mina njengosibanibani ngisuke elabe nginje ubonile mfethu bengishizile kunje mfethu at least namhlanje uyabonga ngiyakwazi ukubeka isinke etafuleni yabo. So umuntu umumbekela kanjalo ngingesithi uvesane waqhamuka nje sekubona ukuthi hawu ngoba nakho ngizohamba ngegolf manje uzongitshela ukuthi yabo because ke ezinye izinto ezenzakalayo lezo yabo. So ingakho ngithi lo mbuzo bese unzima kakhulu ngoba ekugcineni umuntu siyababiza uxoxe naye enivumelana ukuthi mfethu ngiyafisa kube nje kodwa isinqumo ekugcineni esakhe ngempilo yakho umuntu. Mawucabanga mfethu thina especially ake ngikhuluma nje abantu abamnyama ngingasho ukuthi abantu besilisa sithatha ama decision right kodwa yini uma ukuthi asiwathatha ama decision right yini yenza lokho yini esingayenza ukushintsha lokho ngoba mina ngokubuka kwami my own opinion asukwazi ukuthatha ama decision right and siyahluleka futhi ukufunda ezintweni kwabanye abantu sifuna izinto kuyi-experience. Ngabe sithatha ama-decision right as abantu abamnyama
Bethu inqumo eziningi thina abantu abamnyama esithathayo ngizovumelana nawe mfethu ngithi azibi nemthelelo emihle egcineni. Azibi nemthelelo emihle egcineni inqumo eziningi esithathayo. Okugcina kwesinye isikhathi oyikhathini eziningi sekwenza ukuthi impilo ibe nzima kuwena, ibe nzima nakulabo abakulandelayo. Yabo, ngeenqumo wena oyithathe phambili. Yabo. Yazi kukhona istats ngicabanga ukuthi lento ibalulekile vele nesikhathi sesiyambuya siyancipha ngoba ngisafuna ukungena kuwena. Kodwa nje sekuyumbuzo ogcina. Kulento le esikhuluma ngayo. Lento ibalulekile lena. Istats engisitholile nami ngenze research. Sithi abantu besilisa abayibulalayo bakuthiwa nje abantu bacommit suicide. Ku100% u78% kusuke ngabantu besilisa. Yini konakaliphi emadodeni mfethu ukuthi sengathiwa out of 100 mfethu abawu78 abantu besilisa sibulalelana yini? Uyahleka. No, yayizwa mfethu ukuthi uyikhuluma kahle ngeinamba. Baye bethi ke iyangithusa mina ngithusile. Baye bethi inamba ayiqamba manje. Ayiqamba manje. Kwakusho i-expose yami lapha eMaritzburg mangabe isifuna ukusiphindela ogodweni esithi numbers don't lie. Hayi mase kunjalo usuyathi ugaxeleke. Usuyazi ukuthi ugaxeleke asithi numbers don't lie. Wemfowethu sinenkinga singamadoda. Futhi inkulu futhi angakayiboni ixazululeka sisaphila mhlawumbe yoxazululeka kwamanye ama-generation ngoba nje isikhula siyabona yaqhamuka lamadoda athambile. Ayaqhamuka amadoda athambile, so mhlawumbe mama wanda leyo generation amadoda athambile then sogcina sikwazi ukuzweleka. Manje manje saqhamuka thina lamadoda akhalela ngaphakathi, indoda engakhali ikhalela ngaphakathi. Isazokwenzeka leyo nto leyo kamayibulali. Kunokhwantalala lapha kuthina inqwaba. Luqhamuka nxa zonke. Yabo lento ethi abuse ngebhadi thina abantu abamnyama safundiswa ukuthi ukushaya. Sazi thina makuthiwa abuse umshayeli. Thina amadoda sishayeka lapho angithi ashayeki iningi lethu. Cishe kulo 78 ubalayo mhlambe abawu60 abashayeki. Then ke lo 18 mhlambe uyashayeka angasi. But njengoba singashayeki physically, kodwa ke siyashayeka emotionally. Yabona ave kulula ukulapha umuntu oshawe physically. Ave kunzima futhi sometimes ku-impossible ukulapha umuntu oshayeke emotionally. So ke uma uzobuka thina abantu besilisa angikhondoli lento but ake sithi ke siyabashaya abantu besifazane. So leyo kushawa uyashawa bezwelana ingakho labantu abashaya nabe hlezi bexolelana. Labantu abashaya nabe hlezi bexolelana qinisile. Ayingeni indaba yabo labashaya nabe hlezi bexolelana ngazi kanjani ke nama understand. Yabo. Kodwa laba abalimezene emotionally ayifowethu khohlwa alukho uxolo ingakho uqhuma ama divorce. Yazi kure udivorce uqhuma divorce ngokuthi kuthiwe umuntu ungishayile thiwe isizathu ukuthi ungishayile. Hayi kure kunoma kuthiwa uyangishaya ungishaya njalo hayi kure. Kodwa laba balimele la ayaqhuma ama divorce. Okay, thina siyalimala ke silimala ngendlela eziningi. Ukuthanda nomuntu uthola ukuthi unayo yonke into awunayo yonke into, then ube ubaba nishade, then ekhaya akuqhakambisa ukuthi yena onamandla automatically njengendoda njengoba uyindoda ubudoda phela ukuthi uphethe. Sure. So if uyindoda ngegama
ungaphethe nalomuntu wakho engakwenzi uzizwe ukuthi uphethe, then uyindoda for nothing. Yabona indoda once ekhaya aba indoda for nothing, ifile leyo ndoda. Iyahamba nje, ihamba ikeke nje le ndoda. But once iyafeel ukuthi ngiyindoda for nothing la ekhaya, then lo muntu ufile. So ke zifika kanjalo ke lezi zinto lezi ukuthi kuthiwe siyayibulala, because fika kanjalo ukuthi ngiphilelani. Yabo umuntu once wayibuza lo mbuzo, hey, ingozi leyo. Ingozi leyo. Ngisile yabo. and bese yabona le ithe nokhwatalala iyaleli igama le. Yes. Lento stress no depression first. Yes. Angithi izifo zabelungu. Yeah. Angithi kushiwo kanjalo izifo zabelungu. Leyo nto fethu it's really yinto eyenzeka ngempela, and thina asinalo asuluthola uzwelo njengombusho. Thina asuluthola uzwelo njengabantu besifazane. Ugcine ubone ukuthi shuthi vele akukho lapha engizothola khona usizo. Akekho sikhamfathayo thina. Akekho thina sibamba la athi it's gonna be okay. Akekho. If you fail to do that now yourself kanje, nobody will do it. Uma senza izinto kuba nabantu abasibukayo, kube nabantu abangathandi, ama haters. Uma senza izinto futhi enyakazayo okubonakalayo ukuthi hayi wenza ama moves lo muntu. Kubalekile yini ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyenzela ukuthi ngifuna ukulaya laba abangizondayo? Pethu Prove a point. Pethu uma wenza leyo usuku usulahla iphupho. Usuku lahle nje iside kakhulu. Mina usukudukile. Okay. Mhlamba ngisho njalo. Usukudukile. Ngizoyenzela isibonelo, uzoba nezinye izinto ongayidingi. Ngenza isibonelo nje. Whoever lo muntu ocanga ukuthi uyakuzonda is driving a Mercedes. Then ngoba uyakuzonda you're buying a Porsche. But you don't need it. Yeah. For ukuthi ngeke ngithenge Mercedes ngoba ngihamba ngoMercedes. So uthenge Porsche. Awuyidingi. So uma kunjalo ke usuke usulahlileke ukuphila impilo yakho. Usuphila impilo ye-hater. Kwi situation yokuthi mina uma nginama haters they keep me motivated. Thina. Okay, that's very true. Especially Muaz. Umuaz, kenza phela ube nama haters ongawazi. Yeah. Uma uwazi asifani indlela esiresponda ngayo intweni. Asifani. Omunye umuntu ama haters azomenza ukuthi ngisho kuthiwa uyafunda e-university, amenza ukuthi angalali athi ngifuna ukuphasa, ngiphasele ukuthi nje umbomvu. Ucabanga ukuthi ngeke ngiyithole le degree noma le diploma or whatever. Yabo. Angalali ngempela umuntu. Uyabona ukuthi hayi ngoba engafunde kulala, umotivate wena omzondayo ukuthi le degree I'm going to get it ngoba ekhaya oanti abangifiseli okuhle. Bathi mina mhlambe ngazala wathi kanjani mina ekhaya ngibuye ngiyinto useless manje whatever. Ngizobalaya ke ngizobuya nayo degree noma diploma. Sure. Yabo. So asifani indlela esiresponda ngayo kulezi zinto lezi. Yabo. Omunye lawo ma haters angamenza agcina uwina ama haters. Yabo igcina ethi ayivele osibani bayangizonda why ngizoze ngixanga lento. So abana give up. Yabo. Athi for example umama uyangizonda because we can't run away from this. Ngoma abanyanya ingane zabo. Yeah. Kunoba abanyanya ingane zabo. You can't run away from that. Izothi ingane siphumelelile fanele izinto ezithile ithi angikwenzelani vele ubaba ngazo jabule. Ngikwenzelani vele umama ngazo jabule.
engizothi yabona mama onyanyayo uyadlala ngizobuya ngiyiphethe lo nto ngimtshengisa ukuthi mina angiyona lento yena acabanga ukuthi mina ngiyo so akufana manje awusho ke ndoda makuthiwa angisho impi ukuthi uyempini kodwa nje kukhona amadoda amathathu ongawaphatha uma ukuthi kukhona isimo obhekene naso noma abantu obathembayo imaphi lawo madoda lawo amathathu nje ukuthi hey mase kuthiwa khona usibanibani insizwa zami lezo ngobani hey yayizwa Sani ngisho sengiba personal manje. Ngichazile nje. Uthatha sengizoba personal manje. Asayibana vele. Okay. Ifezo mangathiwa ngempini ngafolosa ngomhlonipheni Mvundla. Ngiphatha uKhehla Ngomane. Ngiphatha uMbovu Veron Ngubane. Yeah. Ngicela uqhubekile wathi ngobani? Yebo. Okay, la madoda u3 kimina somehow anama characters afanayo kodwa wona wazi. Ukutshela nje iqiniso. Wethu yalithanda noma ulithandi noma lizohlala kabi noma kanjani. Bakutshela nje iqiniso ukuthi yabona indlela oyihambayo izohamba noma ngeze ihambe noma mayihamba izophetha kabi noma izophetha kahle. So abantu abanjalo abadinga empilweni ningasondelana ngokukhohlisana. Yabo umuntu mesehamba umzila ongahambi kubalekile. Ngisho ngathiwa ngiyagoloza kodwa mase ngedwa Nakhumbula. mase ngedwa Qinisile. yasho ukuthi la madoda lawo wangitshela angitshela ukuthi yazi ngeke ngiqale ngibukisise kahle into zami buka indlela zami ukuthi ke sihamba ngendlela yabo. That's one. Two, njengoba ngibala lezi insizwa lezi insizwa ziyakwazi ukuma nawe ebuhleni nasebubini yabo. Uma kunzima uyakwazi ukubadonsa emfethu xakile la ngo1 no2 no3 no4 but abantu sebacabanga ukuthi mawukhuluma ngokuxaye ukhuluma ngemali. Cha sikhuluma uxaye ngezimali. Yabo abantu sebazi ukuthi mawuthi wathi ingakho abanye abantu njengamanje sebenenqondo embi yokubukela abanye abantu phansi ngoba nakho bona beyibona ukuthi banemali ngoba bazi ukuthi uma udinga into emuntu udinga imali yabo. So anginjalo angikhulumi ngokuxaya wezimali mina. Yebo cha siyaxayeka siphiki siyaxayeka ngazi ukubetha sixayeka cha siyaxayeka sinaki but lokuxaya ngikhuluma ngawo ngikhuluma mina ngokuxaya webhayi ushayise indongeni mothe ngiyashayisa indongeni ngisendlini eminyama kufanele kukhanye ilight ngingakaphumi kwala endlini then ake ngithinta ubani ukuthi baba sikhanyisa apha la yabo. Uyazi ukuthi yawazi ukuthinta lamadoda uthi kuse khanyisa apha la nangu ngiyahamba la ngishayisa indongeni nangu ngithi ngiyahamba ngishayisa indongeni yabo. Then bayeza mhlawumbe nawe phansi kukhanda indlela ukuthi kube nelight yabo. So ke cishe ingakho ke ngithi ke ngimenshela la madoda amathathu. Mawubuka mfethu ifuture nanga kwenhlelo zakho ifuture yakho ikuphathelile ukuthi ufisa ukuthi ibe kanjani. Ifuture magaya. Phela mfethu ukuthi uhleze iphupho. Ihleze isiphupho. Mfethu angeke ngikwazi ukumenshina ngawani wanzo ziningibekela imeko. Wendoda. So manje angifuni nazo amaphupha ami kodwa khona okusalayo ukuthi ke ngiyafisa ukuyibona ngenza kangcono mhlambe times 3 lokho engikhona njengamanje noma ngasebanga times 10 but maybe times 3 lokho engikhona njengamanje. Kodwa ke mina engikufisa kakhulu mfethu mhlambe ngiphuma kancane ukusiza abanye abantu. Yabona nto umuntu kaswela amandla iwona angafiki ngaleso sikhathi mhlambe edingeka or something kodwa engikufisa kakhulu nengiphophele kakhulu ukusiza abanye abantu. Kunabantu fesa abaningi angisakhulumeki ngabantu baseyindaweni engabazi engazazi ngikhuluma ngalezi ngale yakithi abantu bazi abantu engibaziyo. Ngiyazi ke sometimes mawusiza abanye abantu kwabanye uba isitha sengikubonile lokho.
nakwabanye okufanele ngabe bayabasiza labo bantu bengabasizi benalo usizo uba isitha nakubona futhi ngingazi ukuthi kufanele nokuthi omunye umuntu engasizakali bayikhona indlela yokumsiza. So isifiso sami esikhulu mfethu esokuthi kusizakala abantu kuneyindlela izinto eziningi abantu abayiswele emphakathini. Kunemizi engena ama-shelter abafana ukuthi balala phandle kuyo lo mphakathi wethu. Ngelinye ilanga umuntu uyafisa ukuthi leyo nto ingabi kanjalo. Kunemizi elala ingenakho kwasethunjini. Kuyo le mphakathi yethu thina siyakuchitha ngala. Kodwa abantu banomakhelwane abaziyo ukuthi abantu baphila impilo enjani. Asisho ukuthi abaphumi bamemezele, kodwa umakhelwane wakho kufanele ushawe uthashi ukuthi uyamazi umakhelwane wakho, uyambuka, uphuma umbuka. Kamakhelwane noma ungangena but you can see impilo ephila lapho ungaphandle. Yabo, you can see impilo ephila lapho ungaphandle. Kodwa manje awusizi. So engikushoyo mhlambe makuqhubeka uNkulunkulu engipha amandla nestaff ngiyafisa ukungenelela ngisize ezimene njengalezo ngoba nathi silapha esikhona njengoba sasizwa abantu bayekhohlwa leyo nto. Umuntu wherever la khona khona la sizakale khona asizwe khona. But manje somehow uthi wena usiziwe wena awusafuni ukusiza abanye abantu. Usefuna kube wena ungqongqo kupraise wena wedwa. Yabo cansi khona le ngoma mfethu amaskanda angasherela yona. Lethi ufuna abangani bephumelele. Yabo ukuthi impintshi zami lezi abangani bami lami. So negama labo kufanele libe khona kwimpumelelo. So iyona nto kakhulu mina engifisayo leyo. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu mhlambe uyongipha amandla ngelinye ilanga. Angazi mhlawumbe ukulungisa lento lena yokusizana ukuthi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe lento ukuthi umuntu akasonto mfethu. Yazi ngithule ngibuke makusontwa ngibone ukuthi yazi isonto ilapho okwazi ukuhlangana khona abantu abaningi ukwazi ukubathola ngesikhathi esisodwa ongakwazi khona ukuthi upreache lento yokuzwana. Yazi kukhona into mina khona engirulayo ukuthi thina sihlenda kodwa bakhona igeneration eyinzala yethu. Only to found out ukuthi ufike usize umuntu uhambe wena ungabikho esale nesize generation yakho ngenxa yegama lakho uthi mina ngasiza sibani mina ngeke ngibukelele ingane yakhe noma umzukulu wakhe kanje. Asibinakho lokho asize sakucabanga lokho ukuthi ngesinye isikhathi uma uwenza into usukutshala. Yes. Ukutshala kwakho leyo nto vele izoqhuma. Yes. Izoqhuma leyo nto. Uzokwazi ukuvuna. Yabo nje mina mfethu ngizenzela eclassic example. Mina kunomuntu emndenini isengeza ukumention. Kunomuntu emndenini ngasadinga kababa. Wayesebenza ngifunda o6 7 8 thina sasingayiphathi imali esikoleni mhlawumbe siqale lapho sasingayiphathi imali esikoleni Ongayazi lento yokuphatha imali esikoleni le singayazi le. So uma ngifunda thina sasingena ba past 7 makhumbula kahle. So ngabo 5 to 7 something kanti yakhumbula kunebus lapho kwisitolo ka7. So mangisuka ekhaya ngihamba ngithi ngimfice lo muntu lapha elinde ibhasi. Yazi wayengipha u1 rand. Uma kwenzekile ngaqala ukuthi ibhasi la kafiki la ngikhona thola ishumi no 1 rand. Yabo. Uzongibona angihagi awingane kabhudi wala. Yabo. Sengineshumi lami. Ngiyesikele. Ngizama ukubuyela kule nto eshoyo ukuthi yazi yena ukhathi enza le yanto yayingasho lutho kuyena. But mina
Yefethu namhla yabona nginafuthi ngikutshela ngento eyenzeka ngino 15 years 14 years yabo ngafuthi manje ngikutshela ngento eyenzeka ngino 14 years kulo muntu owayenza yayingasho lutho ayingaregister ukuregister ngawo wayenza nje yena ngoba enzela ingane nje ihamba ifana nezinye izingane hayi ukuthi kwakusuka into eminisha something yabo but la ngiyakhona ukuthi namhlanje uNkulunkulu ngephela enginakho ngekaza lami just because of 1 rand manginakho nje uyazazela naye. Last question. Uma iphuthu zokushaya ngempela lana manje uma ungasuthola ithuba umuntu ongakwazanga ukuvalelisa game ulithole manje leli thuba ikuphi ongakusho kuyena before uvalelisa? Okay, mhlambe umuntu engawazanga ukuvalelisa nje lana just to say goodbye nje bethu kodwa ngeke ukwazi ukuphinda uthi goodbye kodwa you are given an opportunity ke manje ukuthi say your goodbyes now. Okay, lezohluka le namhlanje mhlaba 26 26 nama 27 somewhere 26 Bethu lolu suku lolu I think 2 years back kwalahleka le ndoda lomngane wami uMbuyisa. Okay. Namhlanje usuka ahamba ngalo lolu usuke ngathola ngalo umyalezo lolu ngo8 ekseni 8 ekseni ngiya ku9 ukuthi hayi le ndoda le sivele yashiya. Usuku lolu benza inyana ke lolu cishe kithina besondelene naye ngoba leya ndoda mfethu umuntu ufunda okuningi kuyona ngesikhathi esincane ngoba ebendoda engenawo umona nomhobholo kwekwaziyo nenakho indoda eyami impilo eyishintshe nje within a split second ukuba ukusondela kuyona yashintsha within a split second ngoba ngisho ngithi ube umuntu ongenawo umhawu kwanakho nakwaziyo ngibhizi nendawo zeyimfuyo nje manje bengenandawo nemfuyo mina ngasondela kuyena ngabothi imfuyo ibaluleke ngani esizaphi so bengisakuprefer nje ukuthi cishe namhlanje usuku okuhamba ngayo leya ndoda leya yashiya ngokukhulu ukuzuma. So umuntu mfethu engangathiwa ngifisa ithuba lokumbona ngikhuluma naye kokugcina iyo le ndoda leya uSibongo uMbuyisa ukuthi ke basically engangambonela khona makuthiwa ngangabe ngazi ukuthi uyahamba ukubonga one izinto angifundise zona ngokwebusiness 2 ukubonga ukuthi udila kanjani nama emotions before uthatha inqumo ungayithatha inqumo ngelulu yabo le ndoda yangifundisa leyo nto leyo kwibusiness. Akhona amazwi okugcina mfethu before siyivala phela manje ongawasho ubaba podcast umphakathi? Mina engaqinisekisa or engazama ukugcizelela kakhulu especially intsha inhlonipho inhlonipho iyokwenza uhamba ibanga elide empilweni. Ngenza isibonelo njengento exhaphakile lapha kwezokuxhumana kunento embi isihlava esibi kunezinsizwa ezizinsizwa lapha ku TikTok and siyabona kwenzakalani indoda umuhlehla ukulekha nje kwenhlonipho iyave ibalulekile inhlonipho whether uyangazi
noma ungazi inhlonipho. Uma nje thina intsha singayijwayeza leyo part yokuhloniphana or yokuhlonipha abanye abantu, ngicabanga ukuthi singahamba ibanga elide. Ilokho nje. Siyabonga kakhulu. Hayi. Ngibonga bafu. Awusabatshela waqanjwa mentu papa. Hayi bale mfana, sho njalo.